Sanibona, phinde ibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle umdali wezinomhlaba uNkulunkulu othandekayo, othembekile, ongcwele, ongumnini mandla wonke, ongusomandla, okhazimulayo, ophakeme, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke, ohleze sibonelela zonke izinto, ehleze sinakekela nsuku zonke, ehleze sibhekelela nje mihla yonke namalanga. Ngoba uJehova ehlala ekhaya ezulwini, uhlalela ukusibheka nje kuphela, uhlalela ukusibuka nje kuphela, uhlalela ukusisiza, uhlalela usixwayisa, uhlalela ukusondla, uhlalela usivezela uthando, ukusivezela umusa wakhe nako konke. The reason why namhlanje umhlaba wonke sawubekezelele kangaka ingoba ufuna kuvela ukuthi unothando kangakanani, kuvela ukuthi unomusa kangakanani, ngoba singabantu senza izinto ezingalungile each and every day, each and every hour, each and every second futhi. Kodwa uNkulunkulu akugcine khona kunjalo, akugcine khona uwenza kwabi, akugcine khona umthuka, akugcine khona ungamfuni, akugcine khona umbalekela, umziba, wenza zonke izinto zobubi ongase uyicabange wena muntu. Namhlanje kufisa sikwazi siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi konke lokho kuveza uthando lwakhe uNkulunkulu ngathi. Konke lokho kuveza umusa wakhe anawo ngathi. It's just like if uzoba nomyeni ozohleze kuhlukumeza, ehleze kushaya, ehleze ezenza zonke izinto, kodwa ngoba uyazi ukuthi you made a covenant, wenza isivumelano ngenkathi ushada naye ukuthi ngiyoba nawe mihla yonke yokuphila kwami. Ingale nkathi umvezela ukuthi ngampela ngangiqinisile ukuthi ngiyakuthanda, ngampela ngangiqinisile ukuthi ngizohlezi nginawe, ngampela ngangiqinisile ukuthi ngiyokubekezelela. Because yazi abantu abaningi bayikhohlwe ivumelano abazakhile ama wedding vows. Kathi umuntu ngiyokubekezela mihla yonke yokuphila kwethu, ngiyoba seduzane nawe, ngiyokuba nawe, ngiyokunakekela, ngiyokondla, ngiyokwenzela konke. Hayi zifike ke ingcindaba, zifike ke inkinga, athi umuntu cha ngeke ngizikwazi. Ngeke ngizokwazi ukubekezelela ke lokho okunje ungafa. Phela mina ngixoshwa ngekhaya, phela mina kuwukuthi nokuthi akhohle ukuthi wayekade enze isifungo. And ke libalekile abantu baNkulunkulu ukuthi sazi ukuthi yonke into oyikhiphile ngezindebe zakho, yonke into oyikhulumile ngomlomo wakho uyakugcina uyenze njengokwethembisa kwakho. Because ongahlanganisi nje kuphela nina nobabili, but wohlanganisa imindeni, wohlanganisa abantwana, wohlanganisa izizwe makuthi umunye umhlophe, umunye ubrown noma umunye unjani, wohlanganisa even izingelosi zeni. Izulu lalikhona ngalelo langa wenza sivumelana ukuthi mina ngiyohlala ngibe wakamhlongo, angiseyena wakamkhize, sengiyoba wakamhlongo impilo yami yonke. Wohlanganisa umphakathi wazi ukuthi wena wakamhlongo. Njengamanje nje ususuka usuqaqa lesi sivumelano, usuyihlakaza lento phakathi. Umphakathi wazi ukuthi wakamhlongo, wena usuthi hayi bangena wakamhlongo. Abantwana bazazi ukuthi uzobahlukanisa nobaba wabo, uzobahlukanisa nothando nokubumbana. Izingelosi zona uNkulunkulu yena, cause yena wazi ukuthi yonke into akuhlelela yona, ukuhlelela wena nomndeni wakho, ukuhlelela wena nabantwana bakho, ukuhlelela wena nomnyeni wakho nani. And then when you've just broken leyo covenant just because awukwazanga ukubekezela, shuthi kwasiqaleni bongathandi, shuthi kwaqaleni wawuza ngenxa ukuthi mhlawumbe uzokumnandi nisaku honeymoon phase, nisakhiphana nisadla kamnandi, wabona ukuthi kaze kwamnandi Nkosi yami, hayi ngizomthatha ngimshade. Bese wenza isivumelwano ungaqondi, ungazi ukuthi there will come challenges lapha phambili, there will come problems lapha endleleni, there will come ameva lapha azokuhlaba akuhlabe akuvivinye ukuthi ngampela uzoqhubeka yini uhambe kule journey leyo uyikhethile ukuthi uhambe kuyona, noma uzwenza njani, noma uzobuyela emuva, noma uzwenza njani, noma uzoyishintsha ufune enye indlela eyahlukile. Same as with uNkulunkulu, bantu baNkulunkulu. Abantu bezenkolweni ngoba bebona ukuthi Nkosi yami ibusise ngaka, wema abazalwane bangithekela igrosa, awema abazalwane Nkosi yami bangihambela Nkosi emzini wami, awema abazalwane this and that. Ngithe ngishonele banginikelela imali izigidi ngezigidi ezingaka, bangipha izingubo, bangipha ezogqoka, ezokulala, bangipha zonke izinto. Uvela ubona ukuthi hayi shuthi ngampela hayi ngibizelwe kule ndawo. Bese uyamamukela uJesu njengoNkosi yomsindisi. Ngaleyo nkathi you are making a covenant, ukhanda isivumelwano, wenza isifungo sokuthi ngiyokuba nawe futhi ngiyoba kule ndlu yenkonzo nsuku zonke zokuphila kwami kuze kufike insuku zami zokuphela amandla lapha emhlabeni. Hayi ke vele kushaya isikhathi, kuvele kufika isikhathi sokuthi ibandla liyavivinya kunezinkinga nanani, bese uthi awungeke kanti ngangizeleni la, awungeke kanti kuwukuthi nokuthi. Life is not about that bantu baNkulunkulu. Life it's about ukuthi ume
lapho uthi uzoma khona. Ume uqinile. That is why in most cases kumele uyazi into oyenzayo ungakangeni kuyona. Kumele uyazi imphumela yayo ungakavumelani nayo. Kumele wazi ukuthi izophelelaphi usayibukela kude. Usa introspect and look it through. Usale usaqhelelene nayo usanganeno. Ukuze uzowazi ukuthi noma ungene phakathi ngisho kuthiwa kushisa kangakanani ibhodo, ngizohlala la. Ngizohlala la ngoba ngiyazi ukuthi ngifuna kwenzeka leni kusasa. Ngifuna ngiyasazi isiphetho. Ofuthi is something eyenziwa kakhulu ngabantu. Afuna umsebenzi ne. But athi senenkinga mhlawumbe bamthethise emsebenzini noma bamholeli kahle. Azi ukuthi ngoba ngangithe mina ngifuna umsebenzi, ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthi ngakhe, ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthi ngithenge ifurniture, ngifuna ukuthi ngibe nokuthi abekezelele kona lokho. Athi noma bengangiphathi kahle kodwa ngoba ngiyazi ukuthi bangiholela imali yokuthi le mali yokuthi ngenyanga edlulile ngikwazile ukuthi ngikhave izinto engiyidingayo, ngisangaqhubeka futhi ngikwazi ukuthi ngikwenze. So angibekezele khona kushisa kunjalo so that at least ngizokwazi ukuthi ngiphume na something kuyona yonke lento. What about kuNkulunkulu? Sifuna ukuza for benefits kuphela akathi umholo wami ubamthanda bemzonda. They just come to God ngoba befuna ukuphulukiswa, ngoba befuna ukusolvela inkinga zabo, ngoba befuna ukunikeza imali, ngoba befuna ukuphulukiswa ekuguleni, ngoba befuna izinto eziphathekayo. But if sekufika isikhathi lapho khona sokuthi nabo badlala indima yabo okwenza intando kaNkulunkulu, iqaleke indaba, iqaleke kushube, iqaleke manje kushonole nale. Akumele kube njalo abantu baNkulunkulu. Kumele wethembeke kokwethembisile. Kumele wethembeke kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngoba naye uthembisile ukuthi uzoba nawe. Nawe wathembisa ukuthi nawe uzoba naye. Ungakushintshi lokho namhlanje. Ungakushintshi lokho ngenxa yengqinamba. Ungakushintshi lokho ngenxa yenkinga. Ungakushintshi lokho ngenxa yazo zonke izinto ezibona zenzeka ebekade zingenzekanga ngenkathi wenza isivumelano. Ezibekade zingenzekanga kwayizolo. Uzobona abantu abaningi thola ukuthi bazohlala in relationships bengashadile. Bathi abantu safuna ukufundana, safuna ukubona ukuthi umuntu oright yini, safuna ubona ukuthi uzosurvive yini ekhaya, safuna ukubona ukuthi uzomphatha kanjani umama. Babale zonke lezi zinto lezi because bafuna ukubona ukuthi mabezifaka kulento bazifaka entweni eright yini. All I'm saying bantu baNkulunkulu ukuthi masingazikhohlwa izivumelano esizenzile. Masingakhohlwa ukwazana kwethu noNkulunkulu ukuthi kwakuyiphi injongo, kwakuyisiphi isizathu, kwakuyiphi imphumela esasifisa ukuyibona. Nawe indaba esekutheni imphumela esifisa ukuyibona, sifisa ukubona umbuso wezulu. Sifisa ukufinyelela enkazimulweni lapho ekhona uKristu. Sifisa ukwenza intando kaNkulunkulu mihla yonke kuphila kwethu. Sifisa ukubona umhlaba omusha ngoba lo usuwonakele vele. Sifisa ukubona umhlaba omusha ongenakufa, umhlaba omusha ongenasizi, umhlaba omusha ongenakhala, umhlaba omusha ongenazinkinga, ongenazingqindaba, umhlaba omusha omnandi onokuthula, umhlaba omusha omnandi lapho engekho uSathane, umhlaba omusha omnandi lapho siphila noNkulunkulu. Each and every day siyambona, each and every second siyamthinta, each and every minute sixoxa naye. Ngaso sonke isikhathi sihlale noBaba wethu ongcwele ohlala ekhaya ezulwini. So kuzodingeka ukuthi njengoba sisempini lapha emhlabeni sibekezelele konke okukhona, sibekezelele konke okwenzakalayo. Sithi masamukela uKristu njengenkosi nomsindisi sikhanda izivumelane kanye naye. Sazi ukuthi noma kuthiwa kuzokwenzakalani ngoba uSathane uzokulinga maswakhe izivumelane. Uzokushaya, uzokuhlasela, uzokhanda isiqinisekiso sokuthi ukulwisa ngayo yonke indlela so that uzosuka enkosini. But zazi wena ukuthi yiphi le covenant owayenza noKristu. Bowuyenzelani? Bowufuna kufinyelele kuphi? Bowufuna kwenzeke kuphi? Bowufisa ukubona umbuso wezulu ngelinye ilanga. So hlala ungasho njalo ecela uthi hlala ungasuki kuye. Bekezele la konke. uJesu no buphele nami uJesu ethembekile. Sorry. Esho njalo equlu ukuthi masihlale singasuki kuye. Sibekezelele yonke into ngoba uJesu wethembekile. Akukho mnandi vele indlela esishawa ngayo. Ushawa ngabantwana bakho. Njengoba kwenzeka kuJobe. Washawa ngaba bonke abantwana bakhe bewu10. 7 boys, 3 girls. Bafa bonke same day.
akubanga mnandi efela zonke izimfu zakhe, zonke inkomo zakhe, yonke imfuyo yakhe, yonke into yakhe wazoshana ngamathumbu imbala. Akubanga mnandi. But wafuna ukubuza ukuthi kungani, ngenzeni, ngingenzani ukulungisa. Akazange azasho hayi shuthi lo uNkulunkulu akekho kudlala ngami ngenza isilima. Mangaze ngingenze lezi zinto eziningi kangaka in one day, izinto ezibhlungu kangaka, shuthi akanendaba nami bengenza isilima all along. Cha, akazange azenze njalo. So singabantu engifisa siqonde ukuthi akumnandi vele emndenini wakho mozoshaya abantwana bakho nabo bayagula kodwa uthi uyakhuleka, kodwa uthi uyakhola. Akumnandi vele mozoshaya ngezezimali ubona ama challenges left right and center, usabathe uyazama, usabathe uyakha akwenzeki. Mhlawumbe itruck ithi lethe impahla zakhe vele iduke izibuyele emuva, abakuthola ocingweni. Akumnandi konke lokho. Uyasebenza umsebenzi osebenzayo uyacikizela, bobuye bangakhokhela imali yakho, uthe usebenza i-overtime bangakhokhela leyo overtime bathi wena ubulala into ukuthi uyakhumbula ukuthi okulovele ngosuku olukuthi bakushoniseleni. Akumnandi konke lokho. Ebusuku uhlaselwa zipoko, uhlaselwa amadimoni, uhlaselwa izinto, uhlaselwa izilwane, uhlaselwa yonke into ezakudlongula. Akumnandi konke lokho ku-experience zonke lezi zinto. But angakwenzi lokho challenge ngokuthi ubuze uJehova ukuthi kanti wena uNkulunkulu kanti unjani. Kanti umthetho wakho uthanda kanjani, because zonke izinto, zonke izimo ezenzeka ezimpilweni zethu zenzeka ngezizathu ezehlukahlukene. Zenzeka kuze kuvele inkazimulo thizeni. Kungenzeka ukuze ungenzeka mhlasimpe ngenxa ukuthi wena usukile uNkulunkulu awusakhuleki ngendlela obukhuluka ngayo. Awusazile ukudla ngendlela othembise ngayo. Awusasondela enkolweni, awuseze enkonzweni. But ususebenza ngokweqile wena, usuhlezi usebenza nangosuku lenkosi. So kungenzeka ukuthi uNkulunkulu udedela zonke lezi zinto enzela ukuthi ubuyele kuye. Ngenzeka ukuthi udedela zonke lezi zinto enzela ukuthi ufunde ukuthi imimoya ilwa kanje, so that uzokwazi ukuthi nawe kumele ulwe kanje kusasa. Udedela zonke lezi zinto so that uzobona ukuthi seyikhathi ngizokugcina manje into ekumele uyilangazele nokuyikhandlekele umbuso wezulu more than imali leyo libe uyikhandlekele uyilangazele ngaso sonke isikhathi. Akumnandi mashaya umshadweni uthi kade unomnyaka wakho nihlelisene kamnandi for as good as 10 years, uthi uyezwa kumnyaka wesi-12 indoda yakho iyisitabane. Akumnandi, ayikho into emnandi lapho. Ayikho into ethokozisayo lapho. Ayikho into ebekezelelekayo lapho. But kuba buhlungu ngendlela kuba buhlungu ngayo, ngendlela oba nemizwa ngayo nangendlela othinteka ngayo, because wena bucabanga ukuthi siyathandana, sibumbene, singumndeni, siwukuthi nokuthi, only to find out ukuthi uhamba wedwa kule ndlela le. Uhamba wedwa kulomgaqo lo. Uhamba wedwa kulento le. So bantu baNkulunkulu masazi ngaso sonke isikhathi. Akona ngisho isihloko sibathi uNkulunkulu just let me to pass that ukuthi remember what you have promised enkosini. Khumbula konke okwethembisile. Khumbula ukugcina ukwenze. Khumbula ungalahlekiswa, because ngale nkathi ubreaka icovenant. Covenant is something that is very important kuNkulunkulu. Into ebaluleke kakhulu isivumelwano osakhile. Kahle kahle lento ibuke nje ngawe. Umuntu akuthembisa ukuthi ngizokulethela ukuthi ngosuku olukuthi. Uthi ngempela athi yes, ngiyakuthembisa. Dukuduka ngabe safika. Dukuduka ngabe saqhamuka bethe ngizokuvakashela usuku oluthi, wathi ngempela ufike njalo ngempela ngizokuphekela isitambu. Angabe safika ususipheke wasibonda isitambu. Akuzoba mnandi. That feeling oyizwayo kungasemnandi engasasifezanga isithembiso sakhe, engasagcinanga lokade ethe uzokwenza. That's the exact same feeling efuna uNkulunkulu. Nawe mase usuphula ama promises owenzile phambi kweNkosi. Bengimele uze enkonzweni ngoba wathembisa ukuthi uzoza njalo ngosuku lokhonza, but awusakwenzanga lokho, kubuhlungu enkosini lokho. Bengimele wenze into wathembisa ukuthi uzohamba uyosiza endaweni ukuthi kodwa wagcina ungakwenzanga lokho, kubuhlungu enkosini lokho. Because ngokwethembisa kwakho ukuthi uzokwenza, lo munye usuke eselindile, usuke selungele. uNkulunkulu bengazama eminye imizamo, but ngenxa ukuthi uthembisile wena wathi uzoyisebenzisa inhliziyo yakho, uzosebenzisa izandla zakho, uzoyisebenzisa inyawo zakho ukufezekisa lela cebo. Dukuduka usakufezekisa konke lokho. Sekuzowenzakalani ngaloya muntu? Akasazokhala. It's like mezoboleka imali umngane wakho athi shesheshe ngizoyibuyisa ngosuku oluthi. And then wena uyisebenzisa uthemba ukuthi vele uzoyibuyisa ngosuku olukuthi ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngikhave imali ukuthi ngigibele for the rest of the week or the rest of the month. Lufika usuku lokuthi ayibuyise, usuyisebenzisile phela le end bekade ungayibeka. Uyibekela ukuthi ugibele inyanga yonke kodwa wayisebenzisa wenza okunye. Nako akasayibuyisi le mali, usuzokwenza njani? Usuzosangana ikhanda.
Isona zonke izinto ezingathandeki enkosini lezo. Ukuthi sibe nenhliziyo ezibuhlungu, ukuthi siphatheke kabi, ukuthi sibalise, ukuthi sikhale, ukuthi sibe losizi, ukuthi sibe nawo wonke ama-emotions nama-feelings angenandi, abuhlungu. Asethembise sifeze. Kasho njalo izwi lakho ukuthi ungcono ukuthi awuthembise nokuthi wethembise bese ungafezi. Ngcono ukuthi uvele wahlala wangathembisa at all. So masithembiseni sifeze konke asikwethembisile kumdalo wezinomhlaba. Khona kuzoba kuhle konke ezimpilweni zethu. Isihloko sethu nje sithi konke kwenze ngesikhathi sakho. Konke kwenze ngesikhathi sakho. Yazi umdalo wezinomhlaba uhlezi etshala kakhulu amazwi akhe ezinhlizweni zethu, akhuluma imiyalezo yakhe emaphushweni, akhulume konke afuna sikubone kwizibonakaliso, asiyale, asisize, asiqinise. Ngokulangazelela ukuthi sikhule enkosini ilapho naye sondela kakhulu kithi. Udingani ufunani? Because if you keep on knocking ekamela lomzali ulibe lungqongqozeli. Athi noma izwi knock afuna ukubona ukuthi uqhubeka ungqongqoze yini. Uqhubeke nangampela ungqongqoze. Uzaza sondele, ya udingani? Uthi ngidinga wena ngidinga wena baba. Akukho okunye ngaphandle ukuthi akuvulele ungene ngaphakathi bese uhlala naye. Ngoba uKristu kanjalo ufuna ukuhlala nathi. But nathi kumele kube ukuthi siyamlangazelela ukuthi ahlale nathi ngempela ngokuqiniso. Ngoba uzokufeza lokho. Nempela uzohlala nathi. Nempela sombona. Nempela sizohlezi senjabuleni kanye naye. So empilweni akukho nokukodwa ongenaso isikhathi sakho. Akukho nokukodwa ongena umzuzu wakhe. Kuyiqiniso ukuthi Jehova usibisisa ngayo yonke into esiyidingayo ngesikhathi esifanele. Kodwa asibusisa kakhulu ngaso yiso isikhathi. Because enye into esike singayinaki singayirealize ukuthi inezimatches ungafisa kangakanani ukuba nezinto ezinkulu, izinto ofuna ukuzenza, izindlela ofuna ukuzihamba. But umbuzo uthi ukuvuka kona uvukela ukuthi uhambe lapho. Ukuvuka kona uvukela ukuthi uye emsebenzini. Ukuvuka kona uvukela ukuthi ubuke lo mabonakude leso story ofuna ukusibuka usicuphile lapho ku-DStv ukuthi set reminder sidlala kusasa. Ukuvuka kona uvukela ukuthi uzokwenza lokho. Yes, siyafisa izinto eziningi. But into esibusisa kakhulu ngayo uNkulunkulu isikhathi sokukwenza lokho. Isikhathi sokuba nako lokho. Isikhathi sokuphila. Ngoba konke kunesikhathi sakho. Isikhathi sokuzala, nesikhathi sokufa. Nesikhathi sokutshala, nesikhathi sokuvuna. Ngoba ungajabula kakhulu ukuthi finally sengize ngawuthola umsebenzi. But uzovuka yini uhambe uyosebenza? Ujabula ukuthi Nkosi yami ngiyoshada kusasa. Ungasavuki yonke into isila, bonke oma makeup, deco sekuza decorate sekwenziwe yonke into. Thuma kodwa akavukanga. Uvele walala wangavuka. Kuligugu kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthola isikhathi, ukuthola ithuba, ukwabela ispace sokuthi ukwazi ukuthi ukufezekise konke lokho okuthandayo. Singabantu singanaki yazi ukuthi isikhathi sethu sisebenzisa sisichithe kanjani, noma sisichitha kuphi, noma sisichitha ngani. Yikho abaningi abathanda ukuba nempilo eqoqekile. Bayaya babe nama-diary, bayaya babe nama-dictionary, bayaya babe nezinto amabhuku la bebhala khona i-daily routine yakhe, schedule, zonke lezi zinto, i-list nani, because bafuna ukuthi bahleleke. Abhale ngaphansi kwalolo suku kuleyo diary ukuthi ngifuna ukuthi ngiye kuphi, ngifuna ukuthi ngalesikhathi ngenze 1 no 2 no 3. Phinde kubhalwe nalokho kubizwa ngokuthi it's i-routine noma i-schedule. I schedule myself ukuthi ngifuna ukukhava umsebenzi omngaka kuleli viki, umsebenzi omngaka kulolu suku, because uyazihlelela yonke into ezokwazi ukuthi afinyelele lapho ethanda khona. Azi umuntu ukuthi ngesikhathi sokuthi kumele singishayele mhlawumbe ngisekhaya, kumele singishayele ngisendaweni yokuthi, kumele kushaye isikhathi sokuthi sengiphekile ngoba umnyeni wami uyabuya ngesikhathi sokuthi, kumele kushayele isikhathi sokuthi sengiphekile ngoba abantwana bayabuya esikoleni, kumele kushayele isikhathi sengikwenzile ukuthi ngine-appointment nodokotela wami, kumele ngifike kusekahle khona ngezukwazi ukuthi ngeqi appointment because udokotela akeze lindi wena. Kumele ngenze kanje kanje, aze sethe ngisho reminder ocingweni, sethi alarm, zonke lezi zinto because uzama ukuthi isikhathi sakhe asimene nje kahle.
because time management is very, very crucial. It's very important. So esikhathi esiningi thina abantu nanoma ziningi izinto, number 1 esithanda ukuzenza nokuzifezekisa kodwa kugcina kungenzeki. Why? Ngenxa yokungahleleki. Umuntu ade efuna ukwenza ukuthi ade efuna ukuhamba endleleni ukuthi kodwa vele alale kakhulu angasacupha nealarm, alala ungolala kugcine engayanga lapho. Nokwenza isinoma kanjani nje izinto unganaki, ungabheki ukuthi lokho ngizobenefitani, lokho uzongenza yini ngifinyelele, ngizoyireacha yini le goal engifuna ukuthi ngiyireach. Bese kuba ukuhamba ngezinkalo konke. Hayi ukuhamba ngezinkalo kuyalahlekisa kakhulu, kuyaluthekisa kakhulu, because ngezinkalo zakho you can waste your money. Lebe kade uthi ufuna ukuyisebenzisela into ebalekile, but inkano yakho ikutshela ukuthi thenga le pizza, inkano yakho ikutshela ukuthi hamba uyophuza, iwaste ngempela imali iziphela. Inkano yakho ikutshela ukuthi thenga lokuthi enza lokho, kanti cha, usuyalahleka, usuyaluthekiswa. So kubalekile ukuthi yonke into isenzeke isikhathi esifanelekile. Asifike isikhathi esingafiki. Siyafika isikhathi sokuthi uzithokozise, siyafika isikhathi sokuthi uzilalele, siyafika isikhathi, but yonke into inesikhathi sayo. Kunesikhathi sokulala, nesikhathi sokuvuka, isikhathi sokusebenza emini nje bekusakhanya kanje, isikhathi sokuzisiza, isikhathi sokwenza yonke into ebalekile engaba usiza empilweni yakho kusakhanya. Bekusimela shona kwabamnyama, sesiphelile isikhathi. Ngeke usakwazi ukwenza lokho kade ungakwazi ukuthi ukwenze emini, ngeke usakwazi ukuthi ukwenze. Kufana nemfundo. Yebo baye bathi imfundo ekhulelwa nani. Usangafunda noma usumdala noma usungakanani. Kodwa umbuzo uthi bangakanani abantu abathi beno 40 years bakujabulele ukuba sedeskini? Sithini isibalo sabo? Lithini ipercent? Okusho kona ngokucacile bantu baNkulunkulu ukuthi noma kona isikhathi esiningi uma ukuthile usukwenza ngesikhathi engasho ukuthi akusisona Sako, kuba nzima futhi uyalimala ngoba lesi sikhathi usulindele ngabe usuno 40 years, lindele ngabe usunomndeni wakho manje, usuzishadele nabantwana nomuzi wakho, impilo yakho nje isiqoqekile, usuzihlalele nje uyazisebenzela, wenza konke okuthandekayo ngalesi sikhathi, because sifikile isikhathi sokufunda, sifikile isikhathi sokuhlala edeskini, sifikile isikhathi sokulalela usekuhlaza njengamanje usuwomile. Othe kukhuluma nawe uthisha, thola ukuthi uthisha oneminyaka ewu-23 ongangengane yakho ongayizala, bese ungasamlaleleli khona lokho ukuthi ungangengane yakho, ungasamlaleleli khona lokho ukuthi hayibo ngatshelwa le ngane mina, hayibo mina kade ngaba khona emhlabeni, awu kade mina Nkosi, mina nje ngimkatshubovu, mina ngokuthi nokuthi. Ubale izinto ezingadingeki, ezingenasidingo, ezingeza kusiza ngalutho. Ekubeni kuwena ohlulekile ukuthi usheshe uzihlelele, usheshe uzihlele impela, usheshe uzilungisise, usheshe futhi uyiqoqe, uyiqondise impilo yakho. Ayikho into emnandi ngokwenza into ngesikhathi sayo. Uhlezi unokuthula, uhlezi uthokozile, uhlezi uthabile. Kade ngifuna ukukhava umsebenzi ongaka ngosuku, ngawukhava. Thumbs up. Kade ngifuna ukulala ngiphumule ngirest ngoba ngilalanga ebusuku. Thumbs up. Kade ngifuna ukuvuka ngipheke ujeqe nobhontshisi, uvuke ngempela uxoveke uphekeke, kuthi noma kuhamba ugesi uthi nje thumbs up, awu kwangcono sengiphekile, ujabule wedwa. Because uyenze yonke into isikhathi sisekahle, uzoyithola yonke into eyifunayo ngomzuzu okuyiwona wona. Umbuzo uthi lesi sikhathi sobuntwana usangalalela, usangathobeka, usangenza yonke into, sikufica ukephi? Sikufica ubusy nempilo zabantu abadala mhlasimpe? Ubusy nempilo engakabe yakho? Ubusy ngempilo engakufanele? Sikufica kuphi? Umkhuba omubi kakhulu yazi oke wenzeke futhi in most cases when it comes to labantu sibabiza ngama-blesser. Athi umuntu esemdala kuyikhana ecabanga imikhuba, ecabanga into engasile, ecabanga izinto eziningekayo, ebese eyibuyisela kuleya minyaka leyo ya 16 years. Aqale phansi agqoka amashoti, agqoka amashokisi, agqoka amateko, afake izibuko, aqale phansi nje manje useyitsatsatsa, usewumfanyana, usefaka ama-earphone emdala no 60 something. Thola ukuthi beziphethe kahle sonke lesi sikhathi lesi. Athi sena 67 kuyikhane esethola ingculazi, kuyikhane esethola ama-STD, STIs, because nje manje ubhizi ulangazela ucansi.
elala nezingane ezincane in the name of ukuthi unemali uyinikeza imali nani ezizuzela ngokuhamba ngezinkanuko zakhe. Yebo, impilo ngiyazi ukuthi ayikhanyelwe wonke umuntu ngosuku olulodwa noma ngendlela umuntu athanda ngayo. Khona kuba njalo abantu baNkulunkulu, but engifisa siku-understande ngokuthi ayikhanyelwe umuntu ngosuku olulodwa. Liyofika usuku lakho, siyofika isikhathi sakho, kuyokukhanyela nawe, kuyokwenzeka konke okufisayo. Mhlasimpe ayi namhlanje noma mhlawumbe ayi kusasa, ayi mhlawumbe ngeviki elizayo, ayi futhi nangonyaka ozayo, kodwa kuyokwenzeka, kuyokukhanyela and uyomangala. Akuthina sonke esisima sifuna ukufika ku-25 years weminyaka, sifuna ukuyibona sesinayo yonke into esiyifisayo, sifuna ukuyibona sesinezimoto, sesinezindlu, sesinemishado, sesinawo konke. Not every one of us. Abanye kuyenzeka abaphumelele sebebadala kakhulu. Futhi ngithanda siqaphele ukuthi konke, ngisho ngathiwa into encane kangakanani noma into enkulu kangakanani, uma kungeyakho izokufica noma ukephi. Uma umshado kungowakho uzokufica ngisho usuneminyaka engu-50. Uma imoto kungeyakho izokufica ngisho kuthiwa incwadi zakho se-expire. Kufana nale ndaba yomsebenzi, if ungowakho unqonqozela ngisho umuntu ekuseni past 4 athi vuka kuyaqasha intoni ukuthi uvuke nawe ungqabashiya azakunikeze ngisho imali ogibela miyiphuthuma khona. Manje bafuna lo muntu onesitifiketi sakho, yazi uthi uyafika lapha kube ngazuthi bekade kulindwe wena. Why? Because okwakho kufica ngisho ulele, kufica ngisho uhamba, kufica ngisho ukhuluma, ngisho ungakhulumanga, ngisho wenzani ngoba kungokwakho. That is why incwadi Deuteronomy 28 ithi uma ulilalela nokulilalela izwi kaJehova uqaphele ukwenza njengokusho kwalo, zonke lezi zibusiso ziyakukulandela zikufica. Akuwena olandela zona, akuwena ogijimela zona, but izibusiso ezilandela wena bese zenzenjani, bese ziyakufica. Only if ulilalela nokulilalela izwi kaJehova futhi uqaphele ukwenza njengokusho kwalo. Athi uyabusisa ezalweni zakho, uyabusisa iqoma lokuxova wakho isinko, uyabusisa imfuyo yakho, uyabusisa insimi yakho, ubusiswa yonke into yakho, ubusisa inzalo yakho, ubusiswa everything. But lesikhathi samanje in most cases ubusiswa ngama-desires akho, ubusiswa ngemali moyidinga, ubusiswa ngakho konke. Ukhulekela ukuthi Nkosi yami nginabo abantwana ngizala, ubusiswe ngabo abantwana. Ungaze wathi usugijimela ufuna abantwana ngenkani uze wenze o-IVR or is it IVR, IVF, whatever. Uhambe yo-adopt ulanda izingane ezingazona ezala ekhaya zokunikeza inkinga kusasa. Only to find out ukuthi lesi sizala kade sibambile uNkulunkulu, esibambile usano-30 bani, ubezozidedela uma usuna-41. Uzale uzukhathala uzudela. Because ukuzala komuntu it takes just 1 year. Ungazala lo nyaka uphinde uzale nangozayo uphinde uzale. Yokhathala wena. Akuthina sonke futhi sidelela izinto ezifanayo. Masingaboni ngabanye benako, ngabanye bekwenza kwenzeke, bese sizibone siyizehluleki thina uma ngenzekithi. Akuthina sonke sizohamba phambili kufana nasesikoleni. Not every one of us sizohamba phambili kwi-maths, kwi-science, kwisingisi, kuzona zonke ifunde ekhona. But omunye uba umpetha kwi-geography, omunye aba umpetha ezulwini, omunye aba umpetha. Ubukubona even when it comes to othisha, thola ukuthi uthisha ngakusolvela isibalo sika-X kade uzizama inyanga yonke, sekuhlule mhlawumbe i-long division noma ibalo lezi zinde eyithatha ama-steps. Asisolve kube ngazuthi umdlalo, kube ngazuthi uziphuzela amanzi. Kodwa mase umlethele i-geography la, umbuzo ukuthi yini ama-contour lines, azinanyaka. So engifisa sikwazi siphinde siqonde abantu baNkulunkulu kakhulu ukuthi nathi lapha emhlabeni masingadikibali enkolweni ngoba lakho sibona abanye bezila bekwazi ukwenza lokho. Thina sithi siyazama engeke ngiyahluleka. Sibona abanye bekhuleka, umuntu akhuleka i-hour lonke. Uzibuza ukuthi ayikwenza ngani, indaba yena ukwazi kanjani ukusho zonke lezi zinto i-hour lonke.
bese uzibona wehluleka wena bese uthi hayi shuthi mina ayikho indaba yami, uzivukele phansi nani nani. Ngiyakuthembisa ikhona nawe indawo la ungathi ungena khona ufithe khaxa. Ikhona indawo la ungangena khona ufithe khaxa. Kobe ngazuthi hawu Nkosi yami shuthi bengidalelwe lokho. Why when ufuna ukungena, like you know when it comes to a puzzle, ngisho ungayizama ngakara zifithe kwenye indawo ngeke zifithe ngoba wena inkulu ngala okunye kukhulu ngala okunye yabo. Why when ufuna ukungena ku size 5 ngenkani unonyawo oluncane la size 3? Why? Ngoba uzofuna ukufaka ngenkani lo size 5 uzoxeka. Makuyibhuzi uzohamba goxo uzosala phansi lelibhuzi lizosala endleleni mase kuthiwa kuyagijini lizosala ngempela. Nendaba yokwenza yonke into ngesikhathi sayo kusemqoka kakhulu bantu baNkulunkulu. Ngoba uzothi noma ungakwenzi mase kumele ukwenze ukhalele lesasikhathi ukuthi yazi Nkosi yami nganginazi Nkosi yami bakithi Nkosi. Ebese sihlase ukwenza ngoqile. Mhlawumbe kufana nonesikhathi sokuzila ukudla. Umuntu azile akhohle ukuthi usemkhulekweni abuke ushwabulela abantu bebona bedla. Athi mase siqaqelela izilo sakhe sefuna ukwenza ngokungaphezulu ke sefuna ukuthi ngoba phela nikeni konke kade ngikudla kade nginibuka nje nidle usuku lonke. Usekwenza ngokweqile. I'm not saying ukuthi ku wrong ukuzila, but ngisho ukuthi kumele understand ukuthi usuku usemkhulekweni mangabe uzela ukudla. Understand ukuthi usuku usondelana noNkulunkulu. Ukhalela yena ngezinsizi zakho ngezinkinga zakho khona ezokusiza, ezokuhlenga, ezokudedisa ebubini. Kanti ke futhi akumele ube nenjalo inhliziyo. Ngoba leyo nhliziyo inhliziyo enomona engakulimaza. Avele ngakhumbula nje abantwana baIsrael ehlane laba baseGibhithe sebethi sikhumbula amabhodwe thina sikhumbula uanyanisi baseGibhithe. Sifuna inyama manje sesikhathele le mani. Wenza njani uNkulunkulu wabanikeza bathi bayidle ngokweqile azikaphuma kamakhala. Bana khona nesisho abake basisho sebedlile uphuzo namandla. Bathi nje basiqhamu umfundisi ahlale nathi singathi awuphoza mfundisi kade woma. Ngobani kahle nedi hamba nama spirits angekho right. Athi ngoba kade usibalekela subuyile ke manje. Yenze lento noma ungasathandi. Yenze lento ngaphezulu. Usuya excela ke manje. So bantu baNkulunkulu asenze yonke into ngesikhathi sayo. Asenze yonke into ngomzuzu wayo. Ngehora elifanelekile. Ngakho ke empilweni engingakusho ukuthi masiqaphele. Sibheke esikwenzayo. Sithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Engifisa kakhulu ukudlulisa ukuthi umoya omnyama isisabalele. That is a daily reminder. Isisabalele bantu baNkulunkulu sisempini yakwamoya. Imimoya isabalele. Yesu sempini ongayiboni wena. Bathi bakhona olwa nabo. Ngiyakuthembisa. Usempini ongayazi wena. Bathi kukhona olwa nakho. Ngiyakuthembisa. And le mimoya izothumba imphefumulo. Into ekumele siyenze thina ukuthi sisondele ebukhoneni baNkulunkulu. Simesabe uJehova sifuna ukuhlakanipha kwasekhaya ezulwini ukuthi Nkosi naye le moya isiphumile ngempela. Isiphumile emkhathini, iphumile esikogweni, iphumile kephi. But ilwa kanjani Nkosi? Bathumba kanjani abantu Nkosi? Iphethe ziphi ikhali kanti baba? Alenkathi umfuna uJehova ngezambulo zakhe uzokwazi ukuthi ithumba abantu ngezinto zonke ezikhona emhlabeni. Ithumba abantu ngalamaciko abafakayo ethumba imphefumulo yabo. Ithumba abantu ngoma-makeup zonke izinto, imigexo, wonke amazinyo, izinwele, ama-extension ithumba when you know emphefumulweni wakho uhlezi umdinga uJehova. Uhlezi ulambile, uhlezi ulambele izwi, uhlezi ulambele ukukhuleka, uhlezi ulambele ukusondela ebukhoneni baNkulunkulu. But if uzithola ungasakwenzi lokho, usunamela usujabulela izinto zangaphandle okudlula ukujabulela uNkulunkulu, usujabulela ukuthi ngibuka ama-movie ama-series whole day wangakhuleka,
usujabulela ukuthi ngihambile ngayikhipha whole day wangakhuleka, usujabulela ukuthi ngilalile whole day wangakhuleka, usujabulela ukuthi usuku lenkosi liyakweqa nje ungabi indaba zalutho ungezwa lutho, usuthumbekile lahlekile. Hamba ezifike ngisho ekudleni usuthanda ukudla, uthanda zonke izinto, uthanda uphuzo, uthanda yonke into ekuqhelisa noNkulunkulu. Iyona ndlela ukuthunjwe ngayo umphefumulo wakho, iyona moya esebenza ngayo. Uzitshela ukuthi into uyayenza ngoba uyathandela, cha uhuhekile waholeleka ukuthi wenze leyo nto leyo ongayithandi kahle kahle emphefumulweni wakho. Yes, inyama yakhe ingakuthabela lokho. Yes, inyama yakhe ingakuthokozela lokho. But deep down within emphefumulweni wakho awuyithabeli into kanjalo. Awuyithokozeli neze. Ngoba umphefumulo wakho uyazi ukuthi uyophela lapha ngelinye ilanga. Of which is it is uqobo lwakho. So le moya ithumba abantu ngokuthi ikhangise zonke izinto zayo. Bathenga abantu. Bayisebenzise abantu. Uthatha ngokuthi hayi vele ngithenge imali yami nani. Kanti akuyi ngalokho. Kuya ngokuthi the fact that uthathe le nto wayithenga, shothi uvotela mina. Uthathe le reboost wayithenga ngoba ine code yamadimoni, uvotela lona leli demon leli. Uyalivotela ngokuyiphuza ukuthi hayi shothi i-right lento abayenzile. I-right lento ukuthi ubooste i-energy yakho. Ufuna ukufaka amanye amandla ungawadingi engabe uyophumula. Ufuna ukufaka amanye amandla umzimba wakho usebenzise ngendlela engekho right. Usebenzise noma ungasafuni, usebenzise noma ungasathandi, awusawunakekele njengamanje. Umzimba wakho usiyawuthomenta, usiyawuhlukumeza just because wena ufuna uqhubeka nomsebenzi yakho. Okubi okuzokwenzeka ukuthi ngalena kwethuna lizobe selikulanda lisho ukuthi hayibo wena nkathi usasemhlabeni khumbula ovotela thina, whether uyikholwa noma usilona ikholwa. The fact that usebenzisa these products then awuvumelana nabo. Ngoba uNkulunkulu usiyalile ukuthi sidle kanjani, usiyalile ukuthi siphuze ini, usiyalile ukuthi singaphuzi ini, usiyalile ukuthi sigqoke kanjani, usiyalile ukuthi masithathe ini, masingathatha ongekona kwethu. Ngoba ngokwenza njalo siyahwebelana nalamadimoni lawo. Ngemphefumulo wethu singanakile, singaboni, singazi. So isikhathi manje bantu baNkulunkulu ukuthi wenze konke okufanelekile. Usanethuba, usavulelekile, isikhathi sisekhona. Lesi sikhathi lesi usanamandla ukwenza intando kaNkulunkulu, wenze. I remember I had a dream lapho khona osilise ekhuluma kimi ethi yazi ngiyakwazi mina ukwenza yonke lento oyenzayo. And I was like, okwenza ngani pho? Uzobona ngempela ukuthi ulwazi lukhona, ulwazi lugcwele, ulwazi luyiqiniso, iqiniso likubantu. Kodwa abafuna ukuliphila, kodwa abafuna ukuli-applya, kodwa abafuna ukulenza, kodwa abafuna ukuligcina. Iqiniso likaNkulunkulu, iqiniso siyala ngalo ukuthi asiphumeni ezweni senze intando yakhe. Amakholwa ayazi ukuthi akumele ngabathanda izwe ngendlela alithanda ngayo njengamanje. Ayazi ukuthi akumele ngabasebenzisa zonke izinto ngendlela ayisebenzisa ngayo njengamanje. Bathi kubona konke abakwenzayo, bakwenza noma bebona ukuthi cha akumele ngabe ngenzi ukuthi, but akwenze anyways. Aholeleke ekutheni nakufezekise anyways. So konke kwenze ngesikhathi sakho. Njengamanje njengoba usaphila isikhathi ukuthi wamukele uChrist njengenkosi nomsindisi. Ukholo usindiswa ubhabhadiswa. Uhlengwe ezonweni zonke, ezakho, ezokhokho bakho, ezabafowenu, ezokonke. Ngoba uzothi lesikhathi ungasisebenzisanga singabe siphinde sikufice uma usudlulile emhlabeni, uma usufile usulele ngomqolo, indebe zakho ungasakwazi ukukhuluma, amehlo akho ungasakwazi ukubona, indlebe zakho singasakwazi ukuzwa. Lelithuba lokwamukela inkosi, ithuba lokwenza intando yakhe, ithuba lokugijima kusagijimeka, uzakhele indlu yakho isakheka, usasebenza. Because usemsebenzini lapha, yabo njengoba usenyameni, usemsebenzini, sebenzela-ke ukuthi yakhe ngempela indlu yakho iyangale kwethuna, khona uzofumanisa ukuphila okuphakade. Ngoba isikhathi siseduze, isikhathi sincane, sinomzuzwana. If lapha emhlabeni isecond nesecond, mangithi second ngisho ukuthi 5
3 2 1. If isecond nesecond lapha emhlabeni kufa umuntu, usengcupheni kangakanani ukuthi nawe ungabali lapha? Usengcupheni kangakanani ukuthi mhlawumbe elinye isecond liyothatha mina? Usengcupheni kangakanani ukuthi mhlawumbe lonye usuku ngeke ngize ngilibone? Ngiyakhumbuza ukuthi usengcupheni 100%, especially uma usesonweni, especially uma usebumnyameni, especially uma uphila amanga. So bantu baNkulunkulu kolomnyalezo ngithi isikhathi sokuphulukiswa lesi, isikhathi sokuphiliswa lesi, isikhathi sokuhlengwa lesi, isikhathi sokubhabhadiswa lesi, umbuso wezulu usondele, ukufa kusondele kakhulu. Osinjibelani imbusise kakhulu. Ezinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, Instagram, Facebook, ulihle Ithemba Mzobe. Nkosi nje nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. KuTikTok ulihle Ithemba, kuInstagram ulihle Ithemba Wendy with I Mzobe, and then kuFacebook ulihle Ithemba Mzobe where there's writings nama video short 10-minute clips akhona na kuTikTok. Nkosi nibusise kakhulu. Amen.